Sanele babukele emakhaya, welcome back to Digita Channel TV. Njengoba sahlukana saphinde sahlangana ngibikele babukele emakhaya. Namhlanje anyazi ukuthi ngihlezi ngihamba ngedwa. Namhlanje ngihleli nenkanyamba, ngihleli nomuntu ogqilaza ngempela sisuka le konto Duma isihamba. Umkhulu ezothema sihamba la endleleni sabona manje ukuthi cha indlela manje yazi ithi mayihamba indlela ihamba ifana njengenyoka kanti cha sihleli nayo Umathenyoka. Into mayikhafula bese yagadla ngempela gadle. Cha ngihamba naye la umkhulu Umathenyoka phansi khona eThekwini Pinetown khulu. Umuntu ubukalayo njengamanje lapha na TV yazibuza ukuthi Umathenyoka ubani mkhulu ukuchazela umuntu ubuka njengamanje ukuthi ubani Umathenyoka. Sanibona ababukeli bonke Umathenyoka umkhulu wami welapha kakhulu so yasala kumina lento nguMathenyoka nje ngusimakade nguZulephezulu hayi hey ngumfokani ngidane ngidesuni zabanye amadoda uma baxhaphaza udaba umuntu ungavazadla awufekethisa chaba kwethu sengifikile ngigalelekile bayasha abantu bathi konke ngibenzela kona kuyaphila ngiyabaphilisa nami ke kungemina kuyisandla sikamkhulu wami angishiyela kusona ngithi nje bakwethu siyaphilisa lesi umkhulu Umathenyoka mkhulu namhlanje sihleli nawe la ene futhi siyajabula siyathokoza ukuthi siyiDigita Channel TV sihlale nawe la sizoxoxa nawe mkhulu sizinyanga la kwaZulu sizinyanga ehlukahlukene ngizoqala la mkhulu before siqhubeke nohlelo lethu mkhulu kunenkinga ekhona la ezweni enyangeni zonke ziphelele ukuthi inyanga zethu azibumbene futhi ayihlalisene neze futhi ziyakhombana ukuthi hayi inyanga ethizeni ayicha mina ngiyibeka amabala inyanga ethizeni mina ngibeka ibala ingaba mkhulu ukuthini ukudlulisa kwakhe enyangeni ukuthi nibuyise ubumbano engakusho nje ndoda amadoda ukuthi okubalekile la eminyangeni ukuthi sihlangane sonke ukuthi senze into ehlanganayo Tazonke la ekulapheni kufuna mawulapha kube ukuthi into washiyelwa yona Tazonke kini waba nobizo uma ube nobizo kukhulu uhlukumezeka kakhulu uhlupheka awukazi ube nobizo ube right noma uphume emzini orich engakusho nje ukuthi bakwethu ake sibambe nobizo silapha abantu ngendlela ekuyiyona uma ungayazi into uthi awuyazi sikhona thina sokwenzela yona ukuze bakwazi ukuphila ba Mathenyoka mkhulu la kulendima kokulapha ngokwesintu la uhamba usho ukuthi ayichala la ngiyahluleka la ilangigelaza bona ngempela umkhulu Umathenyoka umuntu obukelayo njengamanje ufuna ukuyibuza ukuthi umkhulu yena njengoba ibiza ngoMathenyoka ikuphi la kugelaza khona ngempela aneshock ukuthi la ngishaya isikhonkosini kahle mina mkhulu ngizokutshela kahle engikwenza kakhulu ngiyalapha kakhulu Nazoke ngiyawubheka nomsamo ngijule kakhulu kodwa ikakhulukazi ngigxile la ekutheni masibeni nemali mabaphila abantu ekubeni nemali ke la ngifuna sijule kakhulu kona ukuthi singagijimeli imali sithi sifuna ukusheshsha kukhona okwenziwayo kodwa bakwethu sebekhale kakhulu abantu befika kuthina besuka kubantu abaphezulu bengithi nje ngifuna ukukutshela ukuthi inkosi iphuma kandlwana uma ngabe uzohamba uthi ufuna izinto eziphezulu lapha kulabantu abaphezulu uzogcina uthola ngekona bese uwela kuthina masuwela kuthina so bese sekuphindisele emuva ngoba thina la senza lento oyifunayo okakhulukazi angisho ukuthi inyanga ephezulu inenkingi kodwa bengithi mina into oyifunayo iqala uyibheke phansi mangayitholi phansi bese uyibheka phezulu mkhulu umuntu njengamanje kukhona umuntu oyibuza ukuthi okay umkhulu ngiyamuza Umathenyoka uyakhuluma mkhulu ingabe mhlambe uyathwasisa uyelapha unezigubhu uyaloya mkhulu wenzani mkhulu umuntu obuka njengamanje ufuna ukwazi lokho umuntu uwenzani kahle Umathenyoka uZulephezulu uyelapha Nazoke uyaphakamisa Nazoke angithwasisi ngoba ngithwasanga mina njoba ngiyinyanga nje into engayiphiwe omkhulu nogogo bangitshela ukuthi angenza u1 no2 no3 ngikhule ekhaya kuyona into enziwayo ngikhula kuyisona isinkwe bese sithunywa esitolo umuthi manje angifuni ukuthi kahle kwesinye isikhathi bese ngidikida kakhulu ngezinyanga lapha esezindaba ngoba siqale sisebancane lena kakhulukazi ke ngimuhle ngento eyodwa ngoba ekhaya uma wami uyinyanga udadewethu ongilamayo uyisangoma shuje lento ekhaya sidla yona siphefumula yona ukubhekisise nalokho uhamba ibanga elide mkhulu ngifuna ukubuza mkhulu ukuthi umkhulu uyakholelwa yini kulento ebizwa kuthiwa igubhu ikakhulukazi ke igubhu ngiyakholelwa kuzona ngoba ziyaphuma kulese sami isandla awunazona ikakhulukazi uma siphuma kulese sami isandla awukho umuthi ongakhulunyiswa ngoba nenje ekhaya isanda kufika uyayibopha mekwahlala isonto bese yidedela nesigubhu kobe ngifisa ukuthi mangabe nisifuna nifike enyangeni iqala ikutshela ukuthi mina ngisebenzise sagcina la sithatheke na ungasithatha isigubhu sakhiwa manje sisha ngoba nenje iqala ifundisa ukuzingela manje kuthiwa iyabamba mkhulu yazi umuntu obuka nje manje ufuna ukuyibuza ukuthi njoba mkhulu uthi wena igubhu uyakhola uzona futhi ziphuma esandleni sakho ibuphi ububi bokuba nesigubhu nobuhle bokuba nesigubhu ububika bokuba nesigubhu ke la mkhulu ngizoke ngikuchazele kahle ngoba into engiyenzayo ayikho into ongayakha noma engakwenzela into
edlula ithongo lakho Nazo-ke. yonke into mawuyenza ibike ethongweni nesigubhu sibheke umuntu osakhayo ukuthi usakha kanye akakutshela ukuthi ufaka nani uma engakutshelanga akakutshela siyahlanganiswa nedlozi masingahlanganiswa nedlozi ayikho inkomo engeluswa balekela kuleyo nto izokunika inkinga yazi mkhulu kunomuntu oseyihambe zonke inyanga uthi mina inyanga ngihambe zonke ngayikhipha imali yami kodwa ukusizakala angekutholi ngaba mkhulu mhlambe lento imayelana nokuthi mhlambe umsamo loyo osukumlapha umnyama noma usukukhanya mhlambe umthelela ukuthi umuntu osumlaphile kodwa impumela ngayibona ikakhulukazi kunezinto ezikanje nazo-ke mkhulu siyahamba sesikoleni kanti ufuna siye crash nazo-ke siya crash kanti umqondo wethi ufuna sesikoleni ukuze wena ulapheke landela idlozi lakho lalikholela khona ungathi imali kubizele emanzini bese uyentabeni ngoba kuyenzeka omunye umuntu uthi uhamba kakhulu akayithola into ayifundayo ngoba ubheka uzinga lomuzi ukuthi lo muzi ungakanani kunezimoto ezingaki ebese uyofuna isigubhu lapha ngasitholi kwesinye isikhathi into iya la ubona khona ukuthi kuthi uzoyithola noma ngathi uyusheleni ibheke ngoba izokusiza wemkhulu Umathenyoka mina ngithi izinyanga eziningi la kwaZulu zithi zona zixaxaniswa ama client enwalaphayo umuntu ufika la kuMathenyoka angasizakali ngoba ngani ngoba mhlawumbe idlozi lakhe alikhanya bese kumele suku uMathenyoka mhlawumbe eza kumina athi ayi yazi uMathenyoka mina angangishayeli mina ngabe mkhulu uyavuma yini nokuthi ni ikakhulukazi esikhathini samanje nixaxaniswa ama client enwalaphayo angifuni ukubeka ama client icala okay angifuni ukubeka inyanga icala nazo-ke mkhulu kodwa engikubekayo icala nazo-ke umuntu ukuthi ula usuka khona ususwe yini awukwazi ukuthi kuthiwa lento iyenzeka lapha mase ufika wena ingenzeki nazo-ke mkhulu uma kuthiwa iyenzeka vumela idlozi likise ngalesikhathi elifuna ngaso idlozi lizothi kufonela uNdlovu yekuyena manje wena bese uyakusasa uzoyithola kanjani lento ungasathunyiwe ngenkathi uthunya sikhule thina kufelwa amathe kuthiwa hambe esitolo ubuye nento uma ngabe wena kufelwa amathe ubuye amathe esomile usungashawa ngoba nalento obuyithunyiwe ushukela mhlawumbe ngafica itiye eliphuzwe ngalo ushukela ungekho so into eshaya abantu kakhulu ukuthi uthunywa namhlanje idlozi lakhe kuthiwa hambe ekusimakade uyofuna ukuthi afike kusasa into yenza abantu ukuthi bangali uma ngabe ingasalunganga into oyenzelwe yona buya phela uze kumina ungitshela ayilunganga ngiphinde ngikunemusa ukusuka uye kungobese ufika ukuthi ngafika kuNdlovu kwangalunga umtshelanga ukuthi Ndlovu mkhulu Umathenyoka yabona njengamanje basikhuluma kunomuntu ohleli nje manje uyayibuka le nkulumo esikhuluma ukuthi ayi cha yona iyakhuluma futhi yamnandi iyehla mtoti ehle siphungu mkhulu ingaba umkhulu uyaloya yini na as much as umkhulu elapha umkhulu uyaloya yini ukuloya mina isikhwama ngasithatha ngasihlambulula ngasifica siloya sona nazo-ke mkhulu ngenkathi ngisithatha ngisiphatha ngase ngaloya nami kodwa into eloya kakhulu engiphethe mina isikhwama so uma ufika ufuna ngikuloyela ngizokuloyela ungathi uNdlovu yathakatha isikhwama esithakathayo ngoba ngaqosha isikhwama esithakathayo uma ngabe ngithatha isikhwama esinamagolide ngeke ukuthi uNdlovu unamagolide isikhwama esinamagolide ningangibizi ngomthakathi isikhwama esithakathayo wemkhulu kunento engifuna ukuyibuza la mkhulu ukuthi inkolelo nento yesintu iyahambiselana nani umuntu okhonza zayona umuntu okhonza apostoli at the same time abenyanga into ehambiselana nayo leyo mkhulu ngizothi kanje mkhulu uma ngabe ulapha nazo-ke mkhulu umuntu okholelwayo kwezinye into kusho ukuthi uma ulapha ukholelwa edlozini noma ukholelwa emsamo nazo-ke mkhulu right so uma ngabe usuyohlanganyela nebandla usukuyonikela ungizwe kahle mkhulu ungangenikela ngemali uma ufika ebandleni lezayona ngenkathi kushawa isikhalanga ukuthandazelwa abantu ngoba unesiphiwo sasesigodlweni uzoshare sona la ukuze abantu baNkulunkulu baphile kungenzeka ukuthi thina siyasonda asiqondile ukusonda kodwa sizihamba lento yokuphilisa abantu baNkulunkulu ihamba indlela ende so uma uye esontweni usuku usayoqhubeka nogcobo lakho mkhulu Umathenyoka yazi kunomuntu ohleli njengamanje lapha uyazibuza ukuthi yazi mina mkhulu sengisokole impilo yami yonke kodwa kulungile lutho kanti inkinga isemsamo mkhulu yini ukubaleka komsamo ukubaleka komsamo kuhle kakhulu akusho ukuthi iba nemali eningi akusho ukuthi iba nenkomo eziningi ngoba uma ngizokukhumbula kahle ndoda amadoda kuthiwa emsamo inkukhu ibizwa ngejuba okukhombisa ukuthi emsamo into enkulu yenziwe bencane umsamo awufuni into enkulu ufuna uthando kuphela musa ukuthanda umkakho uthanda izingane zakho uhlule ukuthanda umsamo into ekuyiyona eyisekela sakho asuthandeni umsamo ubalekile
into nento esiyenzayo sisekele ngomsamo izophila kunomuntu omkhulu yazi mkhulu yazi lana ngihleli kuyazi ukuthi ngihleli nenkanyamba ngempela umuntu ogayaza ngempela ngiyenza la manje ngiyasindela amahlobo emkhulu ukuthi yaqelaza yazi kamkhulu kunomuntu othi lana mkhulu ngisebenza iminyaka kodwa imali yami ayingeni ngibiza uvilakazi Sibongo kodwa bathi Sibongo ngisibizayo inkosi ububi bokuba nesibongo esirong omkhulu yimthela waso ukubi kokuba nesibongo esirong kufana nokuthi uyishintsha igama mangisuka la ngegoli ngifike egoli kubo David kanti la nguSimakade so uma sengifika egoli sebengibiza ngo David ngizokhohlwa ukuthi kambe ngu David so lapho ke ububi bokuthi ubizwe ngesinye isibongo ube kwasinye isibongo ingoba nezidalwa zakho ngenkathi kuthiwa anisizeni nangu ngoba aziyi ngoba zona zazi ukuthi umkhize yes babukele emakhaya umkhulu uMathenyoka iyagqilaza lento igqilaza live ngihleli naye la sikithi Tikita Channel TV emkhulu njengamanje ngifuna ukuthi usithathe usifake esigodlweni la usebenza khona ngithi mina mbukeli lapha emakhaya wonza namehlo ubukele uzonendlebe ulalele njengamanje ngithatha ngifaka esigodlweni samkhulu uMathenyoka uzobona ukuthi lento igqilaza kuphi nakuphi ngithi njengamanje ke asiphinde sibonane mkhulu ngicela ukuthi njengamanje umuntu ubukele la uyayibuza ukuthi umkhulu uMathenyoka ngiyamuza ukuthi uyakhulwa futhi ushaya isikhonkosini ngingamthola kanjani inamba yami ke lapha na mina nguSimakade nguZulephezulu inamba yami 084 660 6168 ngiphinde 084 660 6168 awufiki ke lapha ekhaya uzodlala awufiki lapha ekhaya uthi ufuna uzobamba indoda kanti awukazazi ukuthi wenze njani ngifuna lapha ekhaya into oyifikelayo uyazi uma uphuma kini wazi ukuthi uyaphi ikakhulukazi ke ngifuna ukuxwayisa abalaleli uma usuka kini khanyisa ikhandlela elimhlophe noma ulibeke eduze kwakho uma ulala uzoya enyangeni ukuze inyanga ikwazi ufike lapha kahle uhamba namakhehla kini ngiyabonga umkhulu uMathenyoka inamba yakhe uzothola la ku screen ku Tikita Channel TV mina nawe ngicela ukuthi uma kodwa qala ungena kule channel le Tikita Channel TV uyasubscribe uyalike ushare le video bese uyeza kumkhulu uMathenyoka nje bese ithumele imiyalelo yakho ukuthi umthola kuphi la phansi khona ePantown.